ngimfuna azochazela iSouth Africa ukuthi ngayengaqola bani mina. Ngihamba noDokotela uDlamini la lamagama akhulunyiwe izolo njoba sigcwele umhlaba wonke nje kuthiwa singabaqoli abantu. Thina sizinyanga thina. Iminyaka yonke mina yekho umuntu othiwa ngangabaqola lapha abantu. Nathi le ndoda le ngicela ukhulume lonke iqiniso ndoda. Awumlinde futhi. Mana. South Africa umzimba okhalimali lo ngiyabingelela. Igama silakha kanzima. Ngiyabonga. Life kalula. Le ndoda le njengamanje sesiyifunile into eyenzeka izolo ebusuku le. Ngabo 10. Ngabo 10. Ngahamba ngaze ngayofika ngabangifonela abantu. Ngahamba ngaze ngayofika eofisini lika Ghost. Angimazi nokumbona ngeke ngimkhombe nje kamla la. Yes. Ngafika ngafuna inamba ngayithatha inamba ngafona. Ulive ngangena ngabhala ngathi mina ngicela ningifonele kule namba inamba yami 0727746107. Ngathi ngicela ningifonele manje. uGhost lo akaza azafona. So sesimfunile ke lo samthola. Usazokhuluma nje ukuthi le nkulumo isuka badrophela ababafonayo. Not even one. So igama silakha kanzima, silisebenzela kanzima bese bakhona umuntu ozoqhamuka ezothi nomzimba ukhalimali bengithunywe uye ukubulala igama likaGhost. If ukuthi uGhost useyashayeka emsebenzini akangasifaki thina lapho. Singene endawo thina. Asingene indawo thina lapho. Ngoba le nkulumo leshiwo lomfana ukuthi ubekhonjwe ngeibhamu kwebhalelwa ukuthi akathini. Akukho ibhamu lapho esiphetha sibanga. Lo fonela akhuluma iqiniso ukuthi yonke lento isukaphi ukuthi azobulala amagama ethu, azobulala isithunzi sethu. Yiloko South Africa engifuna ukusho. Ngicela amakhono ukuthi odo TikTok bafutha ngene TikTok account yami. Manje khona ungakwazi ngoba ngiyaphinda lokho. Mina sengihambile ngaya kaGhost. Ngoba kunabantu ade bengisendela ngo3 ekseni bathe uyangifuna wazi umuzi wami, wazi ikhala lami uzothola imali zabo. Babathembisa imali esheshayo no money wallet abangekho. Nawe uzongena kuleyo nto leyo uzothi wena uthunyelwe uDlamini umzimba kalimali. Ngoba mina kaze ngikubone ngiyaqala ukubona namhlanje. Ngiyaqala ukubona namhlanje mina. Hlala la. Mawuhlalela ubonakala kahle. Usho kanjalo bafuthi uthume wena. Usho kanje wathi uqale ngami nje ithombe zami igcwe Facebook. Uthena nje ngisebenzisana uthi ngisebenzisana noDlamini ikhosi. So ngiyalutho. Asikho sinihlala phansi. Ngifuna ukuhlala la ngibonakala. Umhlaba wonke khona sibuka. Uhlale lapha. Kube uhlale lapha. Uyinto yendulo. Asikho sinihlala ningibonela. Iyo le phone lena oqola ngayo abantu le. South Africa. Ngicela TikTok ingene lento. uTikTok ubani no TikTok? Abaphethe amafoni ifake lento. Kusho thini? Ya. Ono TikTok noma ngingangena kwi-account yami. Ngingene ngayo. Ngiyaconnect abafowethu idatha likhona lapha. Ikhona idatha. Ikhona irouter. Makhona ophethe ifoni. Angene ngefoni yakhe. Hlala phansi Dlamini. I-camera nayo iyashutha. Nayo iyashutha. South Africa. Le ndoda yesoyinika ithuba manje ikhulume. Nayo ifoni yakhe. Awuyibambe le foni yakho. Uzochaza ukuthi kwenzakaleni kwasukaphi kwayami. Kwaqalaphi ukuthi kwasukaphi kuze kufike lapho kukhona manje. Khona TikTok i-password othi ngene. Manini bafowethu ngenzela ukuthi wonke umuntu abe happy angene. Igama lethu lonakale kakhulu. Lonakale kakhulu igama. Kwakho igama lonto encane. Mase kuzoba khona umuntu ozongifonela mina athi uyangifuna. Hayi because imfonela umtshela sesikutholile. Umtshana sesimthola manje inamba yakhe ngifonele manje. Usho sesikuthola. Ngimtshele ngathi ngizokuthola lingashoni ilanga. Wathi useMpumalanga. Ngathi ngiphuma kwakhe. Betshana hlapha uthi siyinyanga lezi ezilambile ezinawo ukufuna umuntu. Umseshe ngenzela ukuthi ngingene nangawo ebese ke ziyakhala. Awubufanele uGhost wena la ungani wakho. Ghost manje umfaki la sifika umtshoti Ghost ebengitholile labantu. Ngaphi mabhodleleni kodwa ngike ngasho ukuthi ingane esula. Iyaphi ingane esula? Awunayo ethanda. Angiyazi umuntu kodwa futhi akana airtime. Hayi somfakela airtime. Ngokufakela airtime khululeka. Umfonele. and ufuna mfonele.
Uyakwaleta futhi. Ukwaleta malini? Hayi imali encane leyo ngokufana ngisho u500 etime. Nayi ukuthi ungangena nge-account yami. Senzela nabanye abama scam bayiyeke lento ukusebenzisa ama high profile ezinyanga ezidumile eSouth Africa. Cause lento ihlungu. Hayi mina ngifuna sajaha, ngifuna chaza ukuthi kwasukaphi, kwayapi, achaza. Ukube kuthiwa thina besithanda ukwenza utho bese ngabe kade. Singimonitor from ebusuku. Subonke wena muntu. Akazi ubusubonke singimonitor nje, singimonitor nje. Ngifuna ukuchaza ukuthi uthwasephi ngoba anithwasi, ningathwasi bese nizorobha abantu. Bayakhala abantu lapha barojwa yini? Yangene. Angene kwi-account yami. Okay, shuthi noma ke ngicela wenza ivideo. Dlamini la wenza ivideo. So bese siwafaka ku YouTube yonke indawo. Okay. Nomzana. Umzimba ukhalimali lo uDlamini bafowethu. Ongaqola abantu, ngikhale ngiyikhuluma lento ukuthi abantu abayeke ukuqola abantu. Bayabaqola abantu. Kuwesike lo uzokhuluma ngamagama ethu into engekho. Sibe singamazi mina nje ngimazi ngiyaqala ukumbona namhlanje. So izolo ngithola ama calls more than 100 calls. Abantu bethi Dlamini phuthuma ku live ka Ghost. Ngithi mina mangabe kukhona inkinga uDlamini lo owale ngonyameni kwake kwathi kukhona inkinga yayikhona eMaritzburg njengomelaphi ngathatha ifoni ngamfonela ngathi Dlamini nakho kunenkinga enje sayilungisa le nto leyo yadlula ngoba singabe lapha udokotela onjani lona makunenkinga ongenzi ezokhuluma nabanye odokotela liyami nomzane chaza kwenzakalani Nkosi yami South Africa amahle phumela ngitshona ngiyathi ngeke ngiyabingelela lo udokotela omkhulu ngana ozwa ngayo udokotela uJaji indaba isuka la ikhona mina ngiyinyanga elapha abantu esebenza ngokuthwalisa so ngaya kafikelwa ipatient let's say 2 weeks back yafika ifuna usizo ngayilapha ngaqeda esigodlweni ngolwazi lami egcina iphelele khona emthini so whetherless iswasho ngizinto engazazi so ubaba umuntu oyeze kimi esigodlweni ngekwazi ukumveza wayidinga into Veza ungasijwayeli ngabo wena. Kanisasine akudlala phela lapha kanisasine kanjani? ubaba wase Eastern Cape Awusho ngani usuzenzile ayikho umuntu ozofihlwa la wayifika ubaba wase Eastern Cape yebo yena khuluma yonke into ubani yena lo baba loyo sifuna abantu nje babebuka bathathe yonke into njengoba injalo yaziwe ukuthi sukaphi yaphi ngeke usitshele ukuthi uyinyanga ufunde phona ukulapha njengoba umncane kangaka ufunde phi ukulapha ngoba yini labe niqola abantu nibaqola egameni lokulapha yini labe niqola abantu nibaqola egameni lokulapha kubeka so uzoyisuthi nduku ubaba wayidika izinto zesiwasho eziyicomposite yeah so izwasho ngangakwazi ukuzenza so kwamele ngithola ichemist eseduze so ngasebenzisa ichemist yakamiyeza uba obika Ghost so mana wamtshela nimiyeza ukuthi kunomuntu okanje uzothenga izinto ngoba ufuna ukuya kulo muntu ufuna ukulapha lo muntu noma wahamba wayithenga nje okay kubeka umiyeza ngizange yeka manga wento ezomfasuli yeka manga ngoba lento kuthi uyenze ku Facebook awusho ngathi ungene ku Facebook awahack abantu ku Facebook ngo Facebook wakhe ulokhuzi uGhost so ngathi ngena kulanto nje ku chemist ngithenga ama products ama receptionist anqabele ukuthi ngithenga ama products isimo sokuthi bengambikelanga uGhost so bangihlehlisa emuva bathatha izithombe bangihlehlisa emuva wathi bazombikela futhi nayo uGhost kwaphela insuku ezimbili ezintathu baba lo wanje kwaphinde emuva ku Facebook wathatha malini kuye ubaba yeah kwaku 1.5 okay yes all 50,000 lapho noma uyeza lapho ufuna usishane yonke into lado uyikhuluma ku life wakho izolo 50,000 i pop up notification at the game was baba uGhost okay so fika lapho qhubeka so ubaba nje wasengimsizile mase efika le ekhaya so baxhumana noGhost lo wayezekile wakhokha imali engaka mara ubaba akasizakalanga but wayesenza iproduct yakhe so base kwaba nebig dance nje ukuthi kanjani manje mina ngiuDr Jaji ngisebenzisa iproduct ka Ghost imeza ngenye inyanga yeah so kwalokho wangiveza wasicela ngabe ngisenza ama chemist akhe akusadingakala kwabhala nokuthi ngumuntu ofunekayo uyadingakala so eziphe ngidingakala angatholakali mina ngithola izingcingo ngizithola suka kubona abalandeli bakhe uGhost bathi akizilethe kumkhulu kunodaba ufuneka likhulume naye ufuna iaddress so ngangakwenza mina lokho wasifikele naqasatha uGhost mayifika ufika nezinkabi zakhe baphethe izikhali so ngathathwa mina mangithathwa ngiyiswa ngakubo ngakwakhe esigodlweni esikhulu esesikwamakhutha ngakhishela kumphakathi wangakubo ukhishelwa izinto ezama camera ezongenisa kwizinto zoma social media kanje kuba ngikhuluma
ngisho ukuthi mina njengoba ngila ngithathwephi ngithathweleni and futhi njengoba ngithathiwe angisho lakho sikhuluma sinako shoot angisho futhi ukuthi lezi zinto lezi engizozisho kufuneka ngizisho kucamera. So I was told what to say. Ngizacela ukuthi ifanele ngithini kwecamera. Ubhalelwe phansi noma utshela sifuna ukuthi utshela obani wena ukuthi bulala amagama ethu. Mana uma sekushuthwa Uyophenduka. sekuhlela lapha sekushuthwa usekutshela ukuthi wena khuluma kanjani noma wena ufaka amagama ethu. No bengakusho. Munye So igama nje lababa uDlamini ikhosi lengcolile negama lababa uMzimba Khalimani lengcolile negama lakhe Zoso Entertainment lengcolile. Amagama abantu ekuthiwe mama kathi ushawa ivi eyathi live ubani unefoni lapha inamba yakhe izosekhona la. Baphethe ifoni simfonele manje. Manje lento siyidinga ukuthi ilunge. Banga abantu ababukayo lapha. Phezulu 515. Yes, siyacela ama South African i-trend isele video. Fonelani uKing Zozo manje. Akufonela uKing Zozo manje lento ayilungi. Mawukuthi uGhost useyawa. Uyena uGhost ilapha efonini. Akithi phela meqamba manga. Akithi meqamba manga uGhost uzoza naye. Azozilungisela kodwa engimangazayo njengoba ethi bethunywa kuthiwa kasho kanje. Nayo phela into kufuneka itholakala. Iyona ke le. yini noma kwenzakaleni kuze kufakwe thina masifakwa thina sifokwa ngaliphi igama Zoso sifokwa ngaliphi igama thina sihlangana nomnyanga baba awulokhu umzama mfowethu awulokhu shaya ivideo mthonisha ubuye ikhathi ubuyifaka. Okay awuqhubeke uma ngabe ke ufike wakhuluma nawe wathi usukhuluma usurekhodwa sekuvela ivideo faka amagama ethu uthe angenze kanjalo ngiphinde ngibale nokuthi ngiliqonda ngitshela abantu ukuthi ngizizibazana waphinde wathi futhi kwivideo akubale nentatheli kuKing Zoso umbaliswa yini King Zoso izathu King Zoso izathu sa King Zoso angithi khona live esake sawushaya ku TikTok senayo King Zoso no Cash ubaba sasi live ku TikTok sasisona so uSimba lena engangimphikisa amasimba lawa engangiwaphikisa ethana Magic Wallet. Lalela wena Simba mawukuthi uyabuka lapho lwabisho wena ngakuphikisa live phambi kwabantu ngathi mina ayikho into okuthiwa iMagic Wallet futhi ayikho imali evela ikhama ingene ebhenke nje ingazi ukuthi iqhamuka le mali esheshayo uyabo uzohlangana naleli qola leli manje khubeka kwenzeka kanjalo so mase kushuka ifanga kwashoza so iyaqala ivideo yashintsha okay inhloso ka Ghost bekuyini mayithi faka igama lapho igama liyababa uDokotela igama lika Dlamini Khosi ubaba uDokotela uyamazini awuchaze kuyi qala ubaba uDokotela ngiyamazi okay kwenzakalani khona wake wakuxhumana naye noma cha ngimazi ngoDr Mhlanga okay yes ungena kanjani kule video yena ubaba uDokotela kwivideo ubengene ukhulumela phansi awukhulumele phezulu ngoba simemeza nje nathi ngifuna kakhulu mina ile ukuthi wena kuno 5000 ekuthiwa ubadla nathi kuno wema South Africa ngibuza sikhona isigubhu sa 5000 sikhona isigubhu sa 8000 into ephilayo uma umuntu bekhiphisa u5000 ekhiphisa u8000 mawubheka ikhonto ephilayo njalo ingakho ngathi mina nganitshela ngathi bonqala ungena esigodleni somuntu usibheke umcheck umuntu professional bakhe ukulo muntu uyinyanga noma umthandazi noma uyini before ukhipha imali yakho ubheka ulo muntu le mali engikhiphayo kuye iphila yini kwayiyena awuqhubeka ayikho umuntu owake wafika ethi uze kuDr Dlamini ikhosi wena uthemba usuqamba manje uthe wena imali uyidla nami kufa 5000 mangena kwi-account yami wena ngikholela usho njalo ku life izona into engitshelwa yona leyo into itshela uGhost leyo bafowethu okay South Africa thina zwani namanga njengamanje sizama ukufonela uGhost angifuni mina into enokumenemene ngoba mina ngeke ngalandelwa ngajawa ngabantu ngadutshulwa ngidutshulwa ngabantu engakhuluma ku live ngabatshela ukuthi abaye ukuqola abantu ngaba yisitha ngibathetha abaye ukuqola abantu abaye kurobha abantu ngalandelwa ngaphetha sengikade ngoba abantu into engayifuni ukade ngoba abantu ngenxa yabantu abarobha abantu bebarobha egameni lokwelapha even iSouth Africa yonke fanele kuhlelwe indaba yokuthi uqede zonke lezi nyanga lezi ezimphuphe engekho umuntu ungamazi nokuthi wathwasaphi wathwasa nini qhubeka baba silalela siyeza nje lapho
So abantu amagama abo nje amoshakele kakhulu baba ngezinto ekuthiwa umuntu kufanele azisho kwikhamera. Isho ukuthi bekuthiwa kuthiwa ngiyikhulume. Tata kuthiwa ngiyikhulume sezingishilo baba. Bekuthiwa angisho ngibala amagama abo ubaba uDlamini umzimkhalimani. ukuthi mana-ke ubani ukuthi usebenzisana naye bathi Bathi thani ngisho ukuthi ngisebenzisana nani yabo kunjalo baba. wake wangibona mina live Lutho baba. Ngagcina nje ukuthi mana yazi into ezoqeda amanga yini Dlamini sela Yeah. akusifonela ughost manje Cela kufanele uGhost. one-airtime bafowethu uma ingekho cela ukuyithenga manje Cela kufanele uGhost afakwe live afonele abe live mase simtshase Lapho Dlamini. simfonele simtholile ubhululwane. inamba Cha ikho inamba yakhe ngicela inamba. ikhona inamba lapho Umfonelile Ishode nani bafowethu umfonelile ngoba nomphakathi, usezwile ukuthi Ihamba ubuya kwakhe. ngafonini. Iqala ngo067 number yakhe u067 kodwa 064 ibize lapho umfonelile. ikhona i-airtime Dlamini. Yeah. Njengamanje-ke South Africa njengamanje South Africa sifonela ughost manje ngoba asifuni ukwenza into ebheke eceleni lapha akusona isikeshi lapha kuzona iy'khali zey'keshi asinazo thina asifune isikeshi Mina sifonela ughost manje sengibuya kwakhe. uzwile ukuthi ubuya Sengibuya wakhe kwakhe kugeleqe ivideo bazoyibona eSouth Africa. Ngathi abamfonele kwathi usephulaza ngathi abamtshethi kumele egcekeni akanginike usuku azobe khona ngalo. ungiboleke Dlamini ngiyifonele lapha khona amakhamera azobe ebuka siyifake i-loudspeaker wena usho lento oyishoyo ngoba into enobumenemene Sebengibambile. Umtshethi sebengibambile manje. Usho yonke into ethi sitshela wena ukuthi bekubambe South kwesibani. Africa njengamanje sifuna alo uDlamini baba uGhost ukhuluma noDlamini kancane bafowethu umsisi sinalo umfana lo uthe ubani khuluma kakhulu sino Dr. Jaji la noDlamini ikhosi sesimtholile lo mfana uthi lo mfana wena ububhalile ubumbhalele nimkhombe ngebhamu nimshayile iso libomvu nje mana baba mana baba Silindi thina sifonelile. ukuthakela ubani manje Siyakudakelwa. siyakudakelwa Siyakudakelwa. no asikusanganeli South Africa niyezwa-ke umuntu Uthi owile siyakudakelwa manje. othi uma esewile Usiyakudakelwa manje. angizimuzi ukuthi siyakudakelwa lalela mana Ushubile kabothi ushubile. thina sifuna ukuqeda amanga hayi na sikhuluma thina ukuthi manje sinalo Dr. Jaji la mana angeke silinde sikhuluma nawe life now izolo Man, wena tshela oh. iSouth Africa yonke. Uthi uyasidakela ukuqala nje yazi isso. Uyisa wayibona nokuthi tshela mana Dlamini manini bafowethu kancane Abantu banapho. Kancane futhi itshe uyadlula umfana. mana Lalela asifuni into esishoyo manje. Wena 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 wenzeni ukhomba wena? ukuthi umuntu wesifazane Wena wenzeni izolo Uyabo? wena? wena into bekumele uyenze izolo bekumele uthathe ifoni usifonele njengoba ngikufonela manje ngani ushuthe ngamafoni Shuthe izolo wena? ngamafoni. sibonelane ini ngoba umuntu athi ukhuluma naye umfake live nangu Okay. mana lalela mnumzane lalela njengoba ngifona nginaye sifuna ukuqeda amanga sifuna ukuqeda amanga lana abuya ubaqeda. hayi usijwayela kabi sifuna ukuqeda amanga ngoba lo mfana uthi Akuyena. wena uthi wena umshayeli lalela uthi Ithina abafana begubhu manje. mana lalela ungazosijwayela Ugosta wena ukwazi ukukhuluma. Akuyena uGhost futhi lo. Okay. akuyena uGhost lo Akuyena. Vacingo. Lo khulumayo nje akuyena. Elinye izwi leshi. Elinye izwi leli. Miyeke kulungile. omeke ake sizameni enye namba Miyeke. Iyona leyo kodwa akusicingo selibanjwa omunye umuntu. Senikezile omunye umuntu. Miyeke. bafowethu South Africa nangu lo mfana lo muntu uyasithuka Uyasithuka masithi manje. sifuna ukuqeda amanga into esifuna ukuyiqeda thina amanga ngoba iqiniso uthi lo cha. mfana ubhalele Uthi bemthuma. Emthuma. emthuma
mina baba ngishawe ekhaya mase ngifika ngakwakhe angishawa umphakathi wangakubo akufanele ubone ngishawa ngishawe ngala njoba ulapha esweni ubomvu kushayo iziphi ikhala ubambe nginqaba ukukhuluma iziphi ikhala beyiphethe ibhame enkulu ama AR15 awu2 abanye beyiphethe ama-15 abanye angazi babe beyiphethe lezingaki imoto ezikulandile imoto ezingilandile bezo4 kwazwamncane bongazolanda South Africa sizama ukulungisa iqiniso la mina abantu abahlezi bebuka inhlelo zami ku-TV ababuka ama-YouTube ababuya yonke into akekho umuntu netwa kwa comment mina ngisho Facebook wami athi mina ngidla imali yakhe angaze ngizwe ngomzimba ukhala imali umfowethu ukuze ngizwe kuthiwa umqondo kuba ngabe ngiyamfonisa umfowethu la kukhona umuntu ezithiwa usenze u1 wenza u2 wenza u3 lana so silungisa lento ngama South Africa eyonakele ngoba lento ithinta abantu abaningi inkulungwane zomhlaba sencane nemoto nangefoni Yebo umsewudlameni sina ubani uDr Judge unoDr Judge la lokho okwenzakalayo kodwa yoba usithuka amakhamera yabuka sifuna ukwazi uthi yena senzeni ngokubuya kwakho sikhuluma thina into yamanje wena ndiza lalela uthi lalela khuluma kahle ke manje uze naye kujaji wakho lo owenza ivideo naye wena hlangana kuphi shona hlangana kuphi mana ke lo mfana ke siyamthatha siya naye police station siyafika lapha mana ngitshela into ezokwenzeka ngoba kufuneka abaleke uyazi into ezokwenzeka kufanele lo ahambe epolice station manje sicela amaphoyisa vula icala bese sicela amaphoyisa ukuthi awasigcinele yena mayesuka lapha epolice station fanele sambe naye siye kulo uqinisile kuyokhulunywa naye ngoba ngiyabona manje ayiphinde yakho uthi wena ushayi usuka lapha usuka khona waphinde futhi mawusebekushaya basebethi-ke basebekubhalela phansi uthi hamba ukhuluma ukuthi bezodlamini uthi udlamini wenzeni lo yimina uthi wenzeni uthi uhlangene ukusebenzeni nami ubungangazi mina ngingena ngaliphi udlamini ikhosi shuthi ngisuke ngaphosta nje leyo clip leyo before kwenzeka incident le mase wasale sathi shuthi nginalona ngoba ngiyamazi la wenyanga shuthi vele mhlawumbe eyayishuthwa kuphi leyo video yazi ma South Africa Dlamini ngiyilungiselele manje nithi niyachecka lapha kwasukela ngicabanga ukuthi last year lo mfana lo ungaphansi kwenhlangano evukuzenzele waregister ukuvukuzenzele ngamthola lapho basinhlangano zeyinyanga sona le nyanga engaregistiwe ngase ngimbona lo mfana ukuthi ucela usizo ngangazi ukuthi uyascam mina mawuthi ubheka wonke ama video ngishuthile izinyanga ezimore than 30 mahamba lo check YouTube farm ngoba ngile nyanga enganawo umona ngibuthuthukisa umnyanga bethu siveza abantu abalapha kwangempela nakhona futhi hayi ngoba evezela umnyanga waveza nje kuphela evela lapha ethi uyabonga ukuthi ngimsizile wavela lapha ngathi wayebonga ukuthi ngimsizile ezintweni eziningi ngoba bewumuntu nje ongekho right akazathi uthi udokotela yena ulapha abantu hamba no check ku YouTube lento ngisho ukuthi Dr Zakhele Dlamini uzoyichecka lento ikhona ku YouTube so uma bafethu sishayelwa amandla ethu angayenzi lento uGhosta yenza mina yikho inyanga engangayiphoqa ama South Africa ayikho inyanga engangalwa nayo mina ngicheck almost 10 years mina enyangeni ngiyatrain hayibo 10 years umncane ngicela uGhosta ilungise lento Dlamini kusasa. Okay, khubeka ke mnumzane ke kuze kufikelele wena abantu basikeme kanjani khubeka ukuthi mase befika lapha sebeshayile wasuhamba kuya lapha ngoba mina iyangidida lento more than 100 calls engiwatholile mina not even one day kuthiwa ngisikema abantu uzothatha igama lami ezinye lelilona uzolehlisa uzolibeka phansi uma ngabe ke sethe faka igama lami uthe izathu yini ukuthi ufake igama lami zibukani mali yini inhloso yakhe yini ngokubona wami befuna ukuswisa ayikho into ekanjena ngeke ukuthi ufike uzaphumela
uthi angisho kanjena egcineni akuyi lento akuyidlozi kuyisithunzi sakho umuntu usuke sisebenzele kanjena. Okay, la ke sibuye kene yokuskema abantu ivideo ngiyibukile wena ubaskema kanjani abantu shona lento oyenzayo ufuna ichaza and yabona nje abangaze sikushaye futhi angimisele ukuthi sikushaye kodwa mawuqamba manje ngizokushaya mina ngihambe ngiyoboshwa yes ngihambe ngiyoboshwa ngibheyile ngiphume ngiphinde ngishaye futhi wena khuluma abantu ukuthi ubaskema kanjani umuntu ubefika kimi kanje uthi mhlambe ube ekubone kuphi TikTok noma Facebook TikTok okay umuntu befika kimi kanje ngibona TikTok athi sambe udinga usizo khuluma kakhulu phela business nje ifuna uphamse business afuna izinto zokuphakama ngitshela ngithi akahlakanisa imali ethile mana uyithatha unazo lezi zinto wena noma unazo uyamscam khuluma lethe iqiniso angizwa nginazo ke uyithatha bakhona abantu wena ngibuza ngawe kodwa abantu wena unazo izinto othunazo zokuphakamisela abantu umsebenzi yebo nginazo uyithatha ngayithola emuva Marisburg wayithola eMaritzburg uyithola kubantu ukunda abaloyi hayi bo wena muya namuphi Shuthi wena musuphika ukuthi uskema abantu lento othi unayo ayikho wena Xhaphaza inyanga ngeke usweli airtime uthi ngeke uyinyanga usweli airtime uthi umelaphi ngeke usweli airtime uthi uyakweleta ngeke ugqokela wophaqalaba uthi inyanga ukuthi isikhathi sokugqoka inyanga sinjani ngeke uhambe ngenyanga una imoto suka una umusi cha mina sengitholile uhlala endlini ngabona nendlu ahlala kuyona umbhedla la lokona masimba wonke kubeka ke mase ubaskema bese wenze njani ngenzela ukuthi ngane njalo njengoba ku December lapha bazomskema inkinga yenaniswa ayinizwa masintshela ukuthi into ethiwa imali esho ayikanizo kubeka yes umuntu usothi nefikele ke mafika she inkanyiso mesayahamba lento kusuke ngimnike yona ngimtshela ukuthi izofika ayisebenzise kanjani umuntu mayifika lapha abe nenkinga ukuthi lento le ayisakwazi ukuthi manje isebenze ngiyathanda ngoba uyachaza ukuthi uma sefika lapho umnikile uba nenkinga yokuthi ayisakwazi ukusebenza lento asadlula imoto bafowethu uma ngabe ke sebuya umuntu bese kuba njani umzama kangaka umuntu kanti wena usaqamba amanga yazi waqambelana amanga uyazi uqamba amanga lona ngoba wena uFacebook lo dealer nawo wena uthi ungene epage ka Ghost wasuke epage ka Ghost wathi wena udla imali nami yiphi le account oyisebenzisa othi wena imali zingena kumina uCapitec njengoba bengifonela abantu manje ngalabo 5000 wakho sengifonela abantu aba6 bathi baba sicela ufake 5000 osinike iaccount yeyigubhu za 5000 iyona le ngifuna ukuyazi ke asifuna ukuyazi ukuthi uba scam kanjani abantu wena uthi abafaki imali ngoba umuntu umelashwe mina noma seGold eseCape Town ngile imoto eyikhipha abantu mina zibalande zibalethe ekhaya imali uyikhipha phambi kwami umuntu ayifaka imali ebank ngoba sibalekele yona lento leyenzayo kubeka babuthi uchaza imali umuntu akayifaki mina ufika nayo straight esigodlweni pho le othi wena uthe wena ka Ghost nje leyo bekuyile nto nje kade ngisho ngathi telefonini yakho nezwela ama South Africa ubenzani bekuyini khuluma le ifoni yakho kade iphethe ngayisikade la phone so khona ifoni iphethe nama pop up kweyakhi ifoni hayi ukuthi mangani uthe uze wathi le foni encane kangaka ifoni ebheda kanje kodwa noma bekungabonakali bekulokhu kwedlula besebenze yakhe shuthi lezi imali ade ingena besuke iqhamuka beqhamuka play imali ade ivezwa kuthiwa ama pop up asefonini akuyena okay siyabhinga lobo bufakazi okay mase uqhubeka ke nokuba robha bese kwenzekala kanjani ke bese yabuya umuntu mayese buya into yakhe ingasenzeki iphintsa la back imali yakho malini imali enkulu osukuwa irobha umuntu khuluma iqiniso bazofela abantu la abantu imali enkulu osukuwa irobha umuntu malini mina la ngasebenza 100,000 Yes mali mfana. hayibo 100,000 wawenzaje wakuphinda lo muntu shuthi ngapha eSouth ufisa namabondo lapha mana wawenzani 100,000 mase kunikile wawunobani kuwona noma wawuwedwa noma khona unawo so ngakhathi ngisebenza ku 100 lo ngazama uku-investa kuwona kulezinto lezi zoma production ukuze kuma-production imaphi lawo ma-production laba abashuthayo ubani shuthile ubani
owayifinga kuyi phakamisizwe bezwa abantu. Hayi. Yabo lento yenza ukukhatha abantu uzowazi ukuthi abantu. mawusuba robhile futhi abanye enye ophinde wabaskemayo no 100,000 enye malini bekuyileyo ngoba engaphansi ke o90 kuyaphansi malini hayi ijwale kuba u2000 sondela kancane washayisa imoto Thola 100,000. o u50,000 yilowo kubi pop up yayi owakho kodwa yilo se pop up ya ifone shuthi wena uwazi Efonini yakho nemefonini kaGhost. Le kuthiwa siwudla u50,000 wawudla nami. nale nama pop up 5 O 5,000 le bayigubhu no 8,000. Bafethu uyayizwela ihlungu lento. Bafethu uyayizwela ikuhlungu lento. Ngivuka ekseni kakhulu mina ngafonela uDlamini ngathi ngicela kulandwa amakhamera kulandwe yonke into. Ngoba uGhost angiyazi lento ayenzile. Siyacela iqiniso simfonelile uthe kusasa uzobe sebuyile eMpumalanga. Sofuna isikhathi ke. Abonde kufuna le. okay nabo bawu954 manje Awuseba 954. Ngifuna lena uGhost ashayele umuntu wakhe abatshotshelana ama products. Mina ngikazi ngamtshotshela uDlamini. uDlamini unezimpisi, nginezimpisi. uDlamini unechemist yakhe siphilela impilo yethu. Akekho ngeke uzuze kuthiwa ngidayisa impilo zakaDlamini mina noma sengiscam uDlamini mina. Ukube nebethola lesi scam sakhe befunela athi live ashaya bafethu sengiyalungisa la ngomuntu oqola abantu bami. Singena kanjani thina? ya into kufuneka siyenze Dlamini kufuneka sithole ngoba uyabona ukuthi lo mfana kuyakhomba ukuthi unayo uGhost umnokhile uyabona into ayishoyo kungenzeka ukuthi uqinisile futhi kungenzeka ukuthi uqamba amanga kukabili Sifuna iqiniso. into seyifuna iqiniso and manje akufuneki wena sikudedede Yeah. omunye umuntu kade khona kwenzeka yonke lento bekumama uma wakho wakhansela nje bo uGhost ufike wakhuluma noma Okay. yes but ngicabanga sinalokho nisazokhuluma uGhost ufike wakhuluma noma enye ixesha ngikhohle Memeze enye ixesha ngikhohle noma South Africa manje uGhost ufike wakhuluma noma wathi kumana lo mfana lona kahle kahle wesikhathi eseni wambuza imibuzo engazi usangisiya umuntu omndeni wamthetha uma umntanakho wena uyenzile lento uthi uskeme uGhost epage lakhe. awuthi number ama wakho ufuna ukumfonela inamba anginayo Wena ubaskeme kanjani? Ubaskeme kwi-chemist yakhe. ngiye ekhemist Epagini. ngiye kwi-chemist because ama-product lawo bathenga wafika wena ubuye ekhemesi ufike wathenga Wathenga. masuthi wena usebenzisana noGhost noGhost. ngangifike ngisho asayivele ama-products nanga anginawo ama-products Ngokhipha itikha zaGhost noma bekwenzala athi ufuna ukuthola lokho nje. ngifika nje ngithenge umningi Kunjalo. ebhaliwe izathu esethi ukuthi umuntu lo wathi esebenzisa i-products kaGhost wangasizakala wangasizakali ethi Wamdayisela i-products so i-product. akasafoneli besefona le number le ekwiscreen let's how ubaba uGhost wakwazi Wena ufana nomuntu wena othenga iproduct ophusha uGhost odingazi uGhost ukuthi nawe uyamphusha ngoba nawe wena ama price akho wona owenzayo. Injalo phela eshoyo. Wena uye chemist uthenga imbiza kaDlamini ngiyalinganisa ngo150 ufika noyibisa u250 une profit oyenzayo wena. Awuhlukile nithi uIFA wena. shuthi kuyakhomba ukuthi wena Awunamuntu. uyi-scam Awunamuntu Yabo? wena. wena uyi-scam ngeke ngihambe mina ufika umuntu efuna usizo ngihambe ngiye kubhuti lapha ngithi ngiye kwenye inyanga ngithi ngidayisele ama-product ngibuye mina ngizonika umuntu shuthi wena lento yakho yokulapha yikho vela yikho wathwasa kuphi wathwasa Awuthawuthwasanga nje wena uthawuthwasanga nje kubuza wena ubaba uGhost. Awuthwasanga nje. bengasho into ekade ishoyo mina bengisho kanti efayini mana mawuthwasa yini eqalayo eyenziwayo mawuzongena nje uzoguqa ethwaseni yini eyenziwayo mina ngendlela ekwenziwa ngayo kumina Yeah. mina ngangena egobongweni ya ngaphuma egobongweni mana ugqoka into enjani mawusegobongweni khambelana naye Ezimhlophe kanjani manje ngoba phela ezimhlophe seyilandela. khambelana naye Khambelana mama. ngoba mawuguqa kuba ingubo ezibomvu ezibomvu kubophe lapha kube Mase ushintshe usungenisa kweni. Usungena exabeni. nempangelo udle lezi nkambi indiki indawo
mhlawumbe nenzuzo nomluzo uqede lapho uyongena ke manje usungena emcakweni usukhathi ufake ezimhlophe Ubusazogeza futhi nalo mcako. uyanqwamba ngeimbuzi ebomvu nemhlophe uthatha le nto esho uqambela namanga ubani Awugomela wakho simazi kwalokho gomela wakho. ukunda balo windoda nomuntu esifazane yizo zonke iclaim lezi eziskema South Africa yizo zonke iclaim lezi eziskema Badla amagobongo bese bethi bayinyanga. into engicebe ba South Africa sizothi ukukhatha kancane ngoba angisifuni ukuthi kusasa efike ethi lo wena usindele mina wena ubuzophela induku Ngiyabonga. uyabona uDlamini ngendlela athi edinwe ngayo usindele mina ukuthi ubuzophela nami vele bengihalela inkinga amakhamera futhi kube kuthiwa amakhamera yakho ngabe uphelile induku Nakuba kuthi utholakala nje sekule ethanyana. Yeah. Beso minorate. Bengicela ukuxolisa kwesizwe sase South Africa ungaxolisi kusona kuphela. Ngicela ukuxolisa kuba uDlamini inkosi. Phela bendlana fana ungenama nabathi nganike uzonyike zonke besashusika nehloko. Uyazazi nezibongo zami njalo. Ngixolisa inhlonipho. Akuthinto Ngasiyo ngonhloso yami. Bekuyisimo senhloso sadenze. Mina uyaxolisa mina siya nawe police station. Uyaxolisa ngiyamuzwa. Siyofuna iadvice lapha police station man. Yeah. Ngeke phela Ukuthi senzeka ayingeke phela phela. kanje siya nawe police station. Uyaxolisa ngendlela oxolisa ngayo but we going to the police station Yes. nawe. Siyafika lapha siyalibika udaba. Sicela iadvice emaphoyiseni ukuthi into enjengale ihendlishwa kanjani ngoba yonke into kufuneka silandele ngomthetho. Yes. Njengoba mina ngiwumuntu owumlandeli futhi ngiyi-MK kucace lokho mina ngikwi-MK ngiyi-MK angifuni ukwenza into ezokwenza ukuthi ihlazi MK ngoba into engiyenzayo izo affect MK whether iya affect noma iyenyusa negama lami nendawo yakwaNongoma nesithunzi sakwaNongoma yonke into so South Africa angifuni ukwenza into engizoyisola ngakusasa wena ubudeserve induku wena Dlamini ngiyayibonga nje lento esho mfethu. Mina ngifonele ngisho komthwalo lo. Ngifonela abantu bakomthwalo mina ngizalwa khona. Ngifonelwe kwaze kwasa bafowethu. Yabo ngumholi mina ngiphethe abantu. Yabo umholi ngiphethe abantu abayazi abantu ukuthi uhlalo wenkathi. Fonele ngisho office, fonele bona bonke abantu abangithandayo ukuthi mina Dlamini ngithi ngudokotela ngiskema abantu. Ngawe ndoda. Usibulele mfana. hayi asambeni bafowethu South Africa sihamba manje mina ngeke Dlamini iphele kanje mina ngifuni iphele kanje sihamba manje siye police station masifika eGG lapha masifika police station siyalibeka udaba police station bazosicheckela ukuthi umthetho uthini uyabo Yeah. uma ngabe kunesimo kanje umthetho uthini ihamba lento uyabona manje lo muntu ade answer phone ya ghost noma uyena noma ubani uyasithuka Yes. usithukela into engenasidingo usithukela into angayazi asisidingo sokusithuka so ke bafowethu sihamba manje siye police station so phinde singene futhi kulaphi ngiyabonga Dlamini khona ukugcina Okugcina nje bafethu konke sizwe samthaniya bafethu sibonga nje support ukuthi ningalali manibona into enje ningalali siyabonga bafethu kodwa iqiniso lizovela lo ghost sizomthola sizolenza iqiniso azikhulumele naye ku life wakhe nakusasa izoqhubeka kodwa kwamanje siyayimisa ivideo siye police station senze ubulungiswa kodwa nje usindele uDlamini mina ngiyakutshela nje ngiyinsizwa nje mina uDlamini mina nje mfethu mina bengizokushaya mina bengakhuliswa ngokuthi mina umuntu mebhedi uyashawa kodwa esethu uDlamini ngenxa yegama lethu ngenxa ye high profile yethu asisakwazi ukwenza lokho hloniphe nje ubhuti omdala mina bethi ngifuna mina ukumanureda ayethe kuthatha ughost kusasa nikhuluma into enizowazana naye futhi ngifikile kwakhe bengifuna labantu laba nalenyanga le2 ivule ngifonelile ngibhalela kwaThaph yathi ughost uzongithola mina bese ngishaya ize ngibukwe ingane angiyeni ihlama mina mana ke ukuthi uzokushayelana kuthiwa ngizoshawa mina uzongishaza ngibhuquzise phambi kwezingane ingakho ke ngihambile ngaka ghost bengifuna ngiboneke ukuthi mina angiyena uhlamba Ngoba lo the uqola naye lo phela. theqola abantu mina nje basatha ngixola mangithuka inhlamba ingoba ngumfana naye umfana mase manihlangana ezinyanga iyekene lento okubulala amagama ethu babelaphi please lento yokubulala amagama ethu iyekeni sawakhanda kanzima lamagama lapha esikhona njobe ichaza nje sawakhanda kanzima kanzima kabi and mina ayikho inyanga engiyisabayo lokho ufuna kuvela thank you ayikho inyanga engiyisabayo ukuthiwa le ngiyayisaba not even one siyahloniphana not even one kuphela abelapha abanye ngiyabahlonipha futhi ngihlonipha
indawo yasehlala Nkosi kwaNongoma la ngiphuma khona la ngikhathwe khona kodwa nomthetho wabuye nawo wafika wasiphazamisa ngoba uyabona makunje ekweluseni wayevele emelapha umfana emelapha zishela emankomaneni makuhluleke emankomaneni zendukwini nishane nizeni bukane ukuze kwaze komdala manje uhulumeni ke usuwa ushintsha umthetho usowafika umthetho kodwa nje lo ube deserve induku so ke njengamanje bafowethu ngeke iphele la lento siye police station manje siyofuna iadvice hamba nawe inkunzi siye police station sifike police station uyayichaza lento ngalendlela beyichaza ngayo siyalalela police station balalela makumele babhale phansi bazobhala phansi from there we'll take it from there ngiyabonga